yebo, Wangena ku-Facebook ngibona ubhuti uMandla yebo, uphoste istori ngoSabelo Mazibuko. yebo, Baba yikho yonke lento iphostwe ubhuti uMandla. Lo muntu omtshele lesa story asikho, uzobulalisa iy'ngane zethu. yebo, Uzobulalisa iy'ngane zethu, abulalise umndeni wakwamazibuko. Ngizokutshela nje, ngizoqala nje ngokushona kukaSabelo. yebo, uSabelo ubeshayela elokishini. yebo, uSabelo ubenokuza la ehostela emazulwini H. mm, Okay, ngalelo langa lelo, lo muntu owabulala uSabelo ukamama wakhe. Uyaziwa ukuthi akaziwa. mm, Owakhona emahlabathini futhi ngizomfonela ngithi uphile. Nangomgqibelo ngimbone uSabelo. Nangesonto ngimbone uSabelo ehamba nalo muntu, lo mngani wakhe, okukamama wakhe futhi. Kuthe ntambama ngabo 4, ongabo past 4, behambe uSabelo naye lo muntu befonelwa yilo odutshulwe emngcwabeni. Akadutshulwanga-ke futhi naye ngizozana sesitori sakhe. yebo, Loyo bahamba wabafonela wathi ena kuSabelo and usacela ukuthi uSabelo azomlokhu nje azomgada ngoba uSabelo uphethe isibhamu yena akasiphethe isibhamu. Ngathi kunabantu abamlandelayo. Ehambe uSabelo naye lo kamama wakhe. uSabelo uma efika lapha, kuyisipoti leya ndawo babiya kuyo ise-I. mm, Kuyisipoti. Uma befika lapha, uSabelo futhi babeshoda ngemali yokuthenga utshwala. uSabelo bese efonela omunye umngani wakhe ukuthi wendoda, yazi lapha sishoda ngelokhu ngemali yebhodlela. Sacela ukuthi uyilokhu njani uma unayo indlela uyi-transfer leyo mali leyo. Aqeda lapho uSabelo avala ifoni. Beyisethi lo ukamama wakhe umfonela kanjani lo muntu okhuluma naye ngoba uyazi ukuthi asizwani naye. Athi uSabelo, lalela ndoda, ngicela ukuthi ningangifaki ey'ndabeni zenu. Ukuthi ngiqabele angingeni mina ey'ndabeni zenu. Futhi nangelinye ilanga ningalokhu ukuthi ngifake ey'ndabeni zenu. Uma ngiqabana nodwa, qabanani nodwa. Uma nihluleka ukuyisolva leyo nkinga yini, ningangifaki mina. mm, Hhayi, kuba ngazathi into yendlulile. Ushaya u-5, ngoba uSabelo kade uthi kwaku-5. mm, Lo muntu lo kwamama kaSabelo asukume like njengomuntu oyocha, kanti uyobridge mm, afike ngale abridge abuye eze ngapha. Vele mayeqhamuka lapha vele njengoba isibhamu sesibhrijile vele uyadubula straight. uSabelo akanakeli ukuthi urelaxile ngoba azi lutho yena. Uma bethuka ukuthi hayibo isibhamu siqhuma kwenzakalani, uSabelo uma ethi uphakamise ikhanda, hayibo lo muntu udubula mina nje. Asukume uSabelo athi ndoda ngishayelani, aqhubeke lo adubule. mm, Athi uSabelo, hayi buka mama ngenzeni, ngidubulelani ngenzeni. Ngaleso sikhathi uSabelo uma ekhuluma uya kuye. mm, And maye yakuye lo umqeda kakhulu lapha esifubeni. Ezegcina baye baningi abantu mfowethu, hhayi ukuthi mhlampe kwakuyibo ukuthi baye baningi abantu bemile abantu bebukele. Loya muntu wayengayifihlanga ukuthi sekungathiwa abantu bakaMazibuko bamazi umbulalo wabulala uSabelo. Ukamama wakhe uSabelo wambulala. Wambulala wamdubula waze wamqeda waze wawa uSabelo. Waqeda lapho wamphendula wamdubula ikhanda ngemuva. mm, Ikhasethi laphela kuSabelo lonke. mm, Maye lokhu lo olokhu nje oshone emngcwabeni kaSabelo wayehleli naye ebuka ngoba uyena owasuka wazoriphothela umndeni kaSabelo wakwamazibuko ukuthi hayibo nakhu sekwenzeka into ekanje kanje kanje. And lo muntu owaduba uSabelo wathi uma eqeda lapho wayihambela akabalekanga. Wayengahambi ngemoto, wayehamba ngey'nyawo. Wayihambela waze waphuma ehostela. le nto yenzeka kephi? Yenzeke ehostela? Yenzeke ehostela e-I, mm, emaphasejini kunesipoti esilapho. Umbuzo wami uthi lo muntu wafonela uSabelo wathi ucela ukuthi azomgada. Uma uzazi ukuthi uyashisa ufunani esiphithiphithini sabantu ngoba lo muntu lo uphume ubeboshiwe kahle kahle lakhe. Wathi uma ephuma ejele wayengakhulumisani noSabelo. mm, And
uzomfonela uzombiza aye ukuthi azomgada ubengasaqala ukumfonela wamfonela wathi cela ukuthi bedibane samuyi ebusuku wahamba uSabelo waya khona uma efika uSabelo akangafika lo wahlala uSabelo waze wajika wabuyela endlini okay leyo nto-ke yinto mina ebengiyicabangela yona because into mina ngiyicabanga nje into efike yenzeka lapha emngcwabeni lo muntu okokuqala akakhulumanga emngcwabeni kaSabelo okuye lushona emngcwabeni akakhulumanga emngcwabeni kaSabelo le ngoma okuthiwa iculwe lapha kwaMazibuko ayiculwanga asiyazi owesithathu lo muntu lo oshone lapha emngcwabeni ubephethe 38 i-38 ngiyacabanga ukuthi uyayazi thina ubungozi obungakanani yeah i-38 lo muntu mabe ibhokisi likaSabelo maselisemgodini lesikhathi bekhumisa ibhama abantu lo muntu ngendlela okubhekeka ngayo wathi uma eqeda ukukhumisa phezulu isibhamu wasifaka ekhwapheni ngoba ukudubuleka kwakho udubuleke ekhwapheni futhi ngokunganakwa wasithatha isibhamu wasifaka ekhwapheni futhi kwenzeka-ke lokhu kwenzakalayo not ukuthi wadutshulwa cha akadutshulwanga and nabo wamazibuko ngathi abakazi bebe ney'nsolo zokuthi uyabandakanyeka ekufeni kaSabelo ngesimanga sokuthini angeke uhambe usola bonke abantu ekubeni umuntu umazi straight amazi umuntu wabulosa ibuhlungu ngoba lento ebhalwe uBhutimandla lento bazocwasa ngayo iy'ngane zethu esikoleni ukuthi hawu ubaba wakho ubeyinkabi uSabelo bengasiyona inkabi uSabelo ubeyibhithi bengasiyona inkabi manje ngiyabuka nje lento lena ukuthi umndeni wamazibuko vele ususendlala wamazibuko bayafisa ukuthola ulokhuzana uBhutimandla ukuthi akhiphe lento le ayibhalile okungcono akabuze bona ngestori ukuthi kwenzakalani ngoba bona abazi lutho bona bangene and ngizokutshela vele abantu bakamazibuko umuntu obephathisa nguye yena lo yethu uSabelo laba abanye vele ayikho into bebezoyenza noma ngathiwa bemazi umuntu njengoba bemazi umuntu obulala uSabelo abanayo i-revenge abasibona nje abantu bodlala kahle kahle bayazi isabela noma ukuzisabela-ke nje futhi lokho ngizokusho ukuthi bayazi isabela noma ukuzisabela ukuthi uyibhale ku-Facebook usuyibonile mina ngoba ngisendelwa ekhaya mina ngisendelwa zingane ngisendelwa zingane kaSabelo lezi y'ngane ziyakhala zithi baba omncane buka kuba kuthini ngoba thina lento asiyazi yonke